Yangankulu. Hey baba sanibona niyaphila kodwa? Hey sikhona nompela. Hawu madoda sekusile. Sekusile inyanga enkulu. Bathi uyani makhandlela bofu mfowangco. Hey, Bathi zakhale ehawini induku zakhanya mina kofihla nonyoko. cha inyanga enkulu ngoba Mfowethu. ngiyakwazi ukuthi umuntu ohlala uyabacabangela abantu. Namhlanje uphethe namhlanje inyanga enkulu. Ngicaka baba. La ngithe ngizokhuluma ngabantu ngale ndaba le. Le. Nozimanga. Unozimanga lo. Yes, uhamba nentendile uNozimanga. Intindile. Aphinda ahambe nentambo yokuqina. Yokuqina. Especially ngisifakayo ngosifaka u5 days ba. 5 days. 5 days la. Phela bangibe 5 days ngisuke ngazi i-risk lo, day risk. Angithi lento beyi 2000 baba, unozimanga nentendile. Yeah. Unozimanga nentendile. Yeah. 2000 rand. Kodwa ke manje usespecialini sika 5 days manje 8000. 1000. Ufakwe lentambo yokuqina ngaphezulu. Ngoba ngiyayazi namandla kuzibalanga. Kanti futhi lento ziyasiza zombili zihambisana kahle lezinto. Ziyamzana. Udonsa inhlanhla lapha. Kuyenzeka ukuthi uyayidonsa iphazamiseke ngenxa yezitha. Uyayizwa lona? Ifike la ungaqinile. Yes, mase ubona ukuthi akasebenzi ozimanga kanti nezinto ezigadlayo. Yayibona? Sekufanele ukuthi manje uzigade ngalo. Uzigade. Ukuze uyasebenze kahle. Angithi uma unesitolo uvulile mangena igebengu awusebenzi kahle. Kanti mase ubeka iphoyisa lapha la gadi igebengu usebenza kahle ngoba ugadiwe. Ngobugadiwe. Into enjalo ke ngisho bafowethu intindile ihamba nozimanga mase zothi ihambe lentambo bayazi abaningi price yakhona beyithini esemthethweni 2000 rand intindile ihamba nozimanga kodwa ke namhlanje ngithi mina 5 days special sakhona Namhlanje umhla ka 25 u25 August. phela mina ama date angwana 25 just siyaqolisa injalo ziyasuka Ziyasuka namhlanje. November Njengoba kolesibili nje namhlanje umhla ka 25 August manje koze kuyoshaya umsombuluko. Dosham somluko asidedele Awususa umdlalo. Ngiyakuzomdlalo thina maphisi sa Kodwa kumsombuluko siyabona kanti komhla ka 1 2 mhla 2 3 lapho wacathi umhla ka 30 31 ulapha umhla ka Saturday Sunday lapho. Kodwa kodwa nje siwo umhla ka 25 umhla ka 25 namhlanje August iyama kumsombuluko. injalo indaba Hayi sibonke ba. That's inamba zotholakala lapha ya. Oh hayi inamba nayi inamba yanqamula manje bangikhuluma nayi inamba Hayi sibonke ba. asibona